isithuba ngibonge ngencongcoze kubafowethu esibambisene nabo lapha endimeni kaMaskandi abathe bafika lapha bazonyathela emzini kababa namhlanje bathi bafisa ukuzobona ekhaya eMandaba. Njengoba sonke sazi bafowethu ukuthi kubalekile ukuthi ekuphileni kwethu nasekuphilelaneni kwethu sihambe sazane lapha esamila khona esizimpande ezizimelela khona. So ke namhlanje ngithi ngiphakamisa isandla kakhulu ukuza kwethu nabanye abafowethu esiphila nabo abathe namhlanje bafika lapha emzini kababa bahlulekileke ngoba njengoba nibona emva kwami kusagcwele nje. Bengithema ngabe beqedile lokho bengibanika khona ngizophinde ngibanike okunye uma behluleka. Cha, uma sengiza sengizothintela emva kwami ngobe sengehlulekile akaze ngithinteke lapha emva kwami. Engifisa ukusho ukuthi ngaleyo ndlela bathe bajabulile ngendlela abathe babusa ngayo ekhaya nami ngibaphakamele ngayo. Ukwanda bafowethu kwalowo mthakathi baningi abafowethu bebekhona la ngeze ngababala ngamagama ngabanye nizobonelana nezithombeni bebekhona abathwebu lapho ogeleno Khuzani ebebezothwebula ukuthi ukuhlangana kwethu kuba ubufakazi obuyoshiya umlando ngisho nasesizukulwaneni. Siyazi ke bafowethu ukuthi bakhona abanye uthola ukuthi lento enhle kangaka mhlambe bengehambisana nayo, kodwa mina noma thina sikubona kubalekile ukuthi ubumbano silwakhe singabaculi. Isikhathi sokuqebhana siphelile, sekuyisikhathi sobumbano manje sihlanganeni sijabulise nabantu. Indaba zokuthi siqebhane ngeke zisisize ngalutho. So ke ngifisa ukusho lokho ngikucizelela ukuthi nabanye abafowethu kuphi nakuphi abasenomqondo osobheka eceleni abawubuyise bazi ukuthi umculo ungokujabulisa abantu. Umculo enye omunye umkhakha okwazi ukuhlanganisa abantu obalwa nemkhakha yezemidlalo ekwazi ukuhlanganisa abantu. So ke bafowethu ngithi isandla sedlula ekhanda noma sebehamba bafowethu bebuyela endaweni emagumbini abo la behlala khona behambe kahle behambe nomusa. Inkosi babusise ibathuthukise ibafezekisele zonke idingo nezinto abayifisayo empilweni, kuthi konke abasakufisa nabasakulangazelele uNkulunkulu abasize bakuzuze konke abakufisayo. Ngithi ngiyabonga, ngijabule, ngiswele amandla, ngiswele imlomo eyizinkulungwane ngalento eyenzakalile ekhaya. Kungagcini lapho la igcekeni bathema befika kwafika nenkomo ezu7. Lezi inkomo bengiphiwa omunye baba wangapha kwaMzobe eMbongolwane othe nje mfana inhle into yenzayo nasi sipho. Kwafika lethi inkomo ezu7 la ekhaya bayibonile egcekeni okube kuyinto enami namanje engijabulisile. Futhi kagcinanga la uthema ngabe ngibike ekhaya ukuthi ngizovashela abafowethu kwasukuma inkosi esizwe sakaMpungose nje basengaka yafika ekhaya yazoba bingelela yazobaxhawula. Siyathokoza kakhulu nakundunankulu, siyathokoza ukuthi nisamukele esizweni senu ukuthi sinyathele ngokuthula. Inkosi ibe nani njalo nje. Ngiyabonga ke nawo bonke umphakathi obekhona ngaphathi kwamagceke ukuzosingathi uzojabulela into eyenzakalayo. Ngiyabonga kakhulu nje, kukhulu esazophila ukuya phambili. Siyathokoza kakhulu.